Dlebe ngize nendaba. Allegedly. Batsho okunye-ke nya umyeza gwaze mkhonto. Wena kodwa-ke ake sikhulume iqiniso, wena ubungathini wena kuwuwe, ubungathini nje kule situation? Ayikho mfethu into engayisho, yabo. Abantu basuke bawunyatha umkhonto, bayitshela ukuthi umlilo wamaphepha lo, uyabo. Bathi hayi, iqubula likaparafini, kanti hayi lutho. Bayabona manje when we are bolstering our squad ukuthi what we are doing here, we are actually serious, asidlali, asikho thina. And abantu, they can't see ukuthi the people who are coming this side, what type of people babhizi bona, because there is this thing or this notion kwi-media ukuthi ama-reject or abantu ababalwa ey'ndabeni ze-corruption, and then they've got this notion ukuthi mhlambe njengoba beza laphayana, bakungenzeka kuthiwa uNxamalala akasekho, kuyoba nombango, basitshele ngoduduzile ukuthi kuyoba nombango, kwenzakaleni, kwenzakaleni. Anazi lutho nje, into enifisayo leyo. It's not like you know anything, so you need to teach yourselves ukuthi nifunde ukulinda, yabo. BabNxamalala ubhizi, uyabopha, uyabopha, uyafasa, ufuna ukuthi makwenzeke hamba ashiye yonke into eyilungisile. So nina nizoqhamuka la, nizo-undermine, nizodelela, ngoba ukudelela lento eniyenzayo, yabo. Nenze u-live, nizokhuluma ngoba BabNxamalala, nimbize ngamagama, khulume kabi nge-MK. Ngeke nilunge bafana, thina siyazi ukuthi senzani la ku-MK. Futhi-ke sibadala-ke nje, lento yokuthi le notion yokuthi ngoba nina nifundile, kusho ukuthi nina nazi ipolitiki. Just because you are educated, you don't know politics. Maybe ipolitiki yama-Democrats, yes, maybe you know it, but thina le eyala yethu politiki eyethu, le yaziwa yithi, le igame le idlalwa yithi thina. Umuntu esimlandelayo siyafana naye, sinalento le abathi i-natural intelligence, sinayo, it's in us. Nina, you needed i-education to mislead people. You needed i-education to mislead people. Thina, we don't need i-education because we don't, you don't mislead people. Umuntu ofuna ukuza la ku-MK uyeza, ongafuni futhi akezi. Asinankinga futhi nomuntu ongafuni ukuza ku-MK. Iqiniso nje ukuthi ekugcineni abantu bazobona ukuthi kwenzakalani. Simi lapho nje kuphela. Abanye vele ke babephika ngena lento esho babuNxamalala, ayihlangene ne-ANC kaRamaphosa ne-DA kumanje. Angithi bahlangene, wayenamanga babuNxamalala. Yabona, ezinye izinto azidingi ukuthi usebenzise inzondo, sidinga usebenzise ubuchopho. Noma ngaze kuthiwe ke ufundile ke wena, kodwa still ubuchopho bakho phela abusebenze nabo, yabo, because abantu abaningi abafundile ngathi vele ingqondo zibancanyana, yabo. Thina njengoba singafundile nje kumkhonto, sifundisekile, kodwa siyayazi into esiyenzayo. So abantu abasike phansi. Nina nje, into enginitshela yona ukuthi ayikho into ezoshiwo lo labo live akade benza, phelile ngapho. Lento akathi uyayizama yamehlula. Ngamtshela ngathi, "Xamu, usubuyele emanzini." Uxamu